ngokuthebe kakhulu bazalwane ezosithulela izwi bangcwele omunye nomunye ayithathele bazalwane omunye nomunye ayidlele bazalwane lesinko sokuphila bazalwane ngoba izwi likaNkosi uJesu bazalwane liyisinko sokuphila bazalwane omunye nomunye kudinga ukuthi ayithathele kancane egameni likaNkosi uJesu sesohlabela kangcwele siyabonga. Amen. Ungcwele Sunday school egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele umama nobaba waleli khaya nefamily egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane osiholile saze safika la eNewcastle abazalwane. Amen. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Ngimncane ngake ngahlala la eNewcastle. Ngangihlala la extension 2 ini extension section 2. Amen bazalwane ngangihlala section 2 ngaseksi. Amen bazalwane ngangihlala khona impela kodwa ke bazalwane kwaya ngokuthi ke bazalwane uNkulunkulu ngisiza kanjani bathandekayo ngakhula la emadadeni ngisindisiwe ngikhonza Assemblies of God. Ngakhula ngisindisiwe ngikhonza Assemblies of God. Amen. Umfundisi wakhona wayesihola lapho kwakubaba uManzini. Kwakubaba uManzini bathandeka isikole Assemblies of God. Amen. Ngibonga kuNkulunkulu bathandekayo. Namanje ngiyabona ukuthi ke hayi ngoba inkaba yami yevangeli yabala seliyabuya ke manje selibuya selamatshe evangeli. Amen. Amen bathandekayo ngoba ngakhula mina ngisindisiwe bazalwane ngiyintombi. Ngakhula ngiyintombi bazalwane ngingayazi indoda ngakhula. Bathandekayo ngikhule Assemblies of God ngoba kwakungajolwa Assemblies of God. Amen.
kwakungajolwa ngempela sasifundiswa nje ukuthi nje cha kwakungajolwa kodwa into eyangenza ukuthi ngihluleke kwaba izinkanunko zokuthi manje sengiyintombi manje inyama yami manje sifuna indoda mase ifuna indoda inyama yami akukho la ngizobika khona mangithi ngiyakumamfundisa umamfundisa athi ngithandaze manje kutholakala ukuthi mangithi ngiyathandaza ngangilingwa ngomfana kwakuthiwa uJabulani wasemnambithi phakathi enkonzweni masise East London kuyi convention ilingwa ngomfana futhi wase East London masila ilingwa ngoJabulani phakathi njalo enkonzweni amen bazalwane manje mabethi ngithi ngiyakhumbula ngelilanga bazalwane ngenzi washing phandle ingifikela lemcabango kaJabulani ngiyamthanda uJesu kodwa manje njalo nje sekubusa lo Jabulani ngathi ngithi ngiyacimeza ngiyathandaza ngambone sela ngabheka ngibangisasho ukuthi amen ngoba ingqondo ibuswa imizwa yakho ngeke uthandaze mawusunomfana enhlizweni amen ngeke uthandaze usunendoda enhlizweni leyo nto njonayo awukwazi ukuba namandla okuthandaza awukwazi ukuba namandla okuphila ubungcwele mase kukhona enye into esenhlizweni amen bathandela manje ngawa ke phansi ngawa ngawa kodwa uNkulunkulu ngobe nomusa kwathi makuthiwe ematsheni uNkulunkulu engifundisa ukuthi intombi yasivuma isono Amen. mase kukhona nje ukutshikizayo enyameni yakho uyakumhlambulukisa uthandaza ngoba ngehluleka mina ngithandaza bayikhohlisa laba bathi manini enkanuko thandazani umdlalo akube kusathandazeka inkanuko nje ntombi basethi seyivuka ngabe yizo kahle ensizweni sifuna umfazi la izathandaza amanga ke la sintshele thina sibuya khona umshado wenkanuko amen impela uyoziyothenga ispirit usigcobe la ubamba indoda uzilale ukholwa uthandaza uthandaza uzila ukudla inkanuko ziqedwa ukuthi uhambe uyoyicheba umama noma umamfundisi ogcwele uNkulunkulu azokuthandazisa lenyoka ngoba inyoka le ayibulale amen wena usakwazi ukuthandaza uyasha manje amen hayi safika sasa ngathi ngafika nganqoba ngempela manje ke ngilihola nje ibandla ngilihola kanjalo ukuthi intombi hayi siyavuma impela woza mayithi nje mama ngibeka izandla qede kusasa athi mama kusabuya ngithi hayi woza sizila ukudla uzila nami akithi ngimlwisa lempi ngimnqobisa lempi uzila nami ngithi manje ke kunjani manje athi hayi mama kuthulile ngithi zila ukudla azila ukudla bese ngithi hamba yochama lapha phandle khame ngibona ukuthi ukhamani ayikhiphe lento emhlophe ayikhiphe amen Niyangizwa ukuthi ngithini ayikhiphe lento emhlophe emchisayo ayikhiphe mama ichama ayikhiphe Amen. uzozwa kuma seyichamile lento eshisayo emhlophe le ungathi ubisi ngathi ucondense tshela izindaba thina condense akulona ivangeli umadida masichamile ke insizwa noma akhathali mfana uma ungafika la ngizotama la ngibhekile kanti ngiyahlala nje angiyena umuntu ukuthi ngisabheka inyama ukuthi inyama yini khama la ngibhekile akayibheki amen usozwake lapho mayisikhiphile insizwa yakho kuzothi mayihamba izothi ichabela abenizwa umtsizwa uthi umtsizwa Jesus izwe kusho imthambo ngaphakathi izwe kusho imkantsha ngaphakathi amen amen mayisothi nje nginsizwa hayi shiso umthwala kaNkulunkulu ngithethelele izolo umthwala sindisiwe umthwala kaNkulunkulu thethelele izolo abafazi bagcwele inhliziyo abafazi bagcwele ingqondo akalali nabo kodwa uyabashintsha ngemcabango
Amen. Abonga ntombazane yakho. Abonga sisi wami. Ulihamba umhlaba wonke leli ivangeli lakho. Sizokubiza naseGoli uzokucela kubaba Mtsibande. Baba Mtsibande ke mina umfowethu. Ingane yakwethu ke leyo. Umfowethu lo yobazalo. Amen. Ngoba wafika nosuka sambe kwevangeli. Amen. Ivangeli lithi umuntu kufanele avume isono. Amen. Akakwazi umuntu ngokunqoba ngaphandle kokuba ukuvuma isono uceba uSathane. Amen. Ukuthi uSathane bengenza. uSathane akawusabi baba umthandazo. uSathane akalisabi leli iBhayibheli lakubo. uSathane akasabi ukukhuluma ngezilimi. uSathane futhi akakusabi ukuzila ukudla. Amasathane sazilo 80 days. Akasabi zonke lezo zinto uSathane. Leze balance ngayo. Yini uSathane into ayisaba? Ucetshwa. Hlambuluka. Uhlambuluka uhamba uthi usengenze kanje, usengenze kanje, usengenze kanje ngoba ezulwini ula nje ingilosi ezinye zahamba zawumceba kuNkulunkulu. Zathi manje lo muntu lona manje masihleli naye uNkulunkulu usekhuluma kabi ngawe. Ukuze aqoshwe. Waqoshela ucetshwa uSathane. Akhathele ukuthi ucula kangakanani enkonzweni yakho uyayicula uSathane. Impambo zakhe zathi mfo. Siculele uNkulunkulu imbambo. Uzositshela wena ukusikhoma ngomlomo ukuthi uyacula. Akawucula ngembambo usibone ukuthi uyacula ngamqhele. Amen. Amen. Yikhona silita ngiyacula. USathane. Amen. Amen. Waqoshwa kodwa waqoshela ukuthi besehleba. Waqoshwa manje wazi kahle ukuthi mawumceba nje ilonto nje baba angakho ngoba sikholwa kakhulu. Ukuthi nje uyasesaba nje ubuyazi ukuthi masenza into nje kithi siyahamba siyomceba. Siyamdalula. Wonke siyamnaphaza. Siyamdalula umjalo bakhe. Amen. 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 Simdalula futhi asinamahloni nokuthi wenzani siyasho nje sithi wenza ukuthi. Yes, Jesus. Uyabona nje lo mfundisi lo walala nawe. Into ekhona emasontweni aqali ngayena yedwa. Bayinqwaba. Ongaze kuthiwa uye yedwa. Cha mfundisi mawuzwa ukukhuluma kanje awona wedwa. Kana bashanga 7. Yeah, 7. Ngoba yini baba wami inyama le? Inyama le udaka lo. Yeah. Akadlali umfokanyama, akasineke umfokanyama, usebenzela impethu. Usebenzela kodwa impethu umfokanyama. Fika nje ngelilanga nje, fika nje ngelilanga intombi isacula laphana. Ihleli inkunzi malanga kakhololo. Athi athi uSathane ubheke nje ihips layo. Yeah. Ukhala ugcwele intamo. Yey. Athi ubheke ihips layo. Hayi. Uthula ugwinye. Angithi ngiyagwinya. Ngiyele sosona. Ngakusasa mayingena nje eminyango athi ubheke nje futhi. Usele kubonisa nje, usele kusondeza. Uzothi mayibona ukuthi lesona usivumi. Bese gijima yakule ntombazana. Njengoba uyamusa uyafakaza lo. Usegijima yakule ntombazana, le ntombazana seyifaka manje ukuthi imthande lo mfundisi. Imbona uma mfundisa ngelutho. Qamba ubaba umfundisi athi nje hey kanje sekuconnectana kuphelile. Kanti kube nomfundisi ufanele wabona ihips le ntombazane la wayovuma futhi yena ukuthi nami uSathane usengibonisa ihips. Aqeda vume akhulekiswe ukuthi inkosi isusa ihips enhlizweni yakhe eJehova. Amen. Dilethi ihips somandla. Amen. Bese Amen. uphinde uqhubeke ihips. Adayini saqhubeka. Sithi woza mfundisi. Simzilisa ukudla simbeke izandla. Sishayela lehips lize liphume simbeke izandla simzilisa ukudla. Lenga. Ah, babes. Liphume ihips liqhanje. Useyibona lengane, useyibona le ntombazana njengomntwana. Yeah. Abafundisi kufanele babone amantombazana noma ngabe mahle kanjani. Yeah. Bababone njengabantwana babo ababafisela ukuya ezulwini. Yeah.
nani manibona abafundisi nibabone njengoMoses abaniholayo abaniholela ukuthi niya ezulwini. Amen. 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 Yilo. Naye lo mayise esezwa ukuthi nangu umfundisi uthi ngoba akafananga nomfundisi wanje ngozala wakhuluma wahamba waye ekhaya wayitshisa lento wayicabanga ngale nkathi uyicabanga wena uyagijima kumhlambulukisi hey angilalanga umfundisi ukhulume wathi manje nami inhliziyo yamanje isizibona ngempela ivuka phansi kamfundisi sangibuka usho njengoba hayi ukuthi uzothi ngiyamthanda uthi inhliziyo yami isibona nje ngivuka phansi kwakhe. Sokuma mhlambulukisi akhulekisa aqeda bize naye ugalakajana lo mfundisi abafundisi benza imikhuba nje abadaluleki nibafihlile. Mina ngeke ngizozwela la ngikhona Kuminceko. akukhiphe ekseni mina futhi mina ngiyambonga uNkulunkulu ngibona ungena nje mawunento hayi unani ngoba umntwana kaNkulunkulu nenkanyezi la nangu baba uyibonile inkanyezi umntwana kaNkulunkulu nophawu la baba uzobabona la. Yeah. Unophawu umntwana kaNkulunkulu umbona la mayisukile lenkanyezi kufanele umbize umholo uthi kwenze njani hayi nokuthi mhlambi isuka isolo ikhona into emphazamisile ngaphakathi. Umoya ingcwele ususwa nje ukuphazama akasuswa nokuthi uyozudla isolo lento nayo nje kuphazamisile bongayivumi uyasuka emeceleni akahlali nezinamabibi akahlali nezinto. Jesus. Bonke abanethemba elinjalo bayasihlambulula. Jesus. Hlale nje enhlambuluwe. Hlale enhlambuluwe. Hlale enhlambuluwe. Sambonga uNkulunkulu bazalwane. Eyinsukwini ezimanje ezinzima. Kodwa uNkulunkulu uzoligoqa. Lelizwe lona uzoligoqa mama. Uzoligoqa lizogoqeka futhi. Amen. Kakhulu simbonga uNkulunkulu. Mina ngibona bazalwane esebavusile uPaul. Amen. Mina ngibona esebavusile uPetro. Mina ngibona esebavusile uJohane. Ngibona esebavusile. Amen. Amen. Ngibona nje sebavusile. Wona amadoda lawa obabusima. Yibo Johane, yibo Paul. Yibo Petro. Amadoda awo Enigma. Yibo Paul, yibo Petro. Ngoba noma bangamzonda kanjani bazalwane. Thina sakhula baba sazi ukuthi kunamasonto akhonza abantu. Sakula sikwazi lokho. Uthi isonto elithile alikhonza uNkulunkulu likhonza abantu. Isonto elithile alikhonza uNkulunkulu likhonza. Sakhula sikwazi lokho. Kodwa lonto yayingakhulunywa. Manje sesithini manje mayisefika yena ekhuluma vele into esiyazi ukuthi siyayazi lento. Ngabe thina amaKristu siyamvumela sithi kunjalo. Siyayazi Enigma. Qhubeka uye phambili. Ngoba wena usekupha amandla uNkulunkulu ukuthi ubabiza nje ngamagama. Amen. Usebenzile bazalwane. Abantu abafikayo lapha ya inkulungwane zabantu. Zithi besingazi thina. Ukuthi umamfukeni lo kade beshisa impahla zakhe mamkwena. Shisa impahla kaMamkena nenjuku. Samamkwena namakhandle nezinto zokumisa amakhandle. Bathi abantu no 15 years silapha thina. Kodwa besingazi ukuthi kanti thina siyezulwini. Umamkwena lo usise sihogweni. Kodwa usitshelile ubrother Enigma. Manje leli demon eliphethe ubrother Enigma mina bethu ne demon ngiyalithanda, ngiyakufavor demon. Manje demon ngiyalifavor ngoba litshela abantu amaqiniso. Hayi ngiyalifavor. Amen. Amen. Fika izangoma. Zilethwa uyini zilethwa ubabuxa. Sithi sizwile ubabuxa besitshela ngezangoma. Sishisa imithwalo yezangoma every day. Bathi usitshelile ubabuxa. Amen. Amen. Bamtsibanda usitshele ngokuvuma izolo ubabuxa usitshelile ngesangoma ukuthi isangoma lamabhayisi wambethe ready ayini. Ubaba uNtsibanda usitshelile ngolihanyana. Ubaba uNtsibanda usitshelile ngoshembe. Ubaba uNtsibanda usitshelile ngomamfukeni nangomamkwena.
Nangobani ubani lo hlala entabeni lo? Onyazi lezo ubani lo Mkwena. Namkwena. Ngamshiya umkwena uboss wakhona. Uboss loyo. Mkwena uboss waShoko. Amen. Amen. Washo ubaba uXaba. Siyabantu yongcwaba yahlehla. Bagijima baye phansi emgodini wakhe bayoqhwejwa izilwane zakhe. Namhlanje sizikhoma insipho. Ngegama laJesu. Sobona ukuthi kuzoba kodwa ngani sifikile la eNewcastle siyinqoba insipho. Shile. Kamlizana. Amen. Amen. Amen bathandeka. Ubaleke kathi kushaye. Ukhona la. Uzobona nongibhalela phansi igaba lakhe ngalikhona. Ngizomxabula ngale mvubu akushaye ngayo. Uzobona ngizombonya. Ngizomshayela ifinele ongibhalela phansi igaba lakhe. Mangifika nje ekhaya ngiyasiqonisa ngifuna ukumshaya ikhanda libebomvu wena. Ngoba kanti ushaya abantu ngizomlungisa. Ngizomthola kahle. Yophupha yonke. Ngizomlungisa. Mayingaphenduka ungwenya loyo uzogijima la estradini secosha amaphepha. Uzogijima la estradini secosha amaphepha. Ngegama lenkosi yethu Jesus. Amen. Gama Jesus. laJesu. Jesus. Ngegama lenkosi Kupisa. Gama laJesu. Siyamxebula. Amen bazalwane. Amen. Sambonga uNkulunkulu bathandekayo. uJesu esamthola uyaphilisa. Uyaphilisa. Akaqali ngawe ke sisi wami ukuphilisa lesifo. Omunye nje uyafona endleleni. Mama Tekwane. Ngiphuma amahlule ngiyopha. Ngithi hayi usukhala sokuphuma kwayo. Abanye mayiphuma ngempela bakhipha nje amahlule. Obaba. Baba alikake njengaka elimnyama njengaleli Bible. Alikake ngikhuluma ukaka mina. Sesiyazi ukuthi umfoka ethu useyaphuma. Amen. Akasekho akasabalelwa. Hlukana nama-ARVs. Hlukana nezithixo zomhlaba, hlukana namaphilisi. Amen. Amen. Adla Jesu. Shumayela ivangeli ke bathandekayo. Lana sizile ke ingane zenkosi sibizwe ubaba. Ngokuthi bazalwane bathi balizwa leli ivangeli. Sizovula ibranch yaseMatsheni. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sizovula ibranch yaseMatsheni bazalwane. Amen. Ingilosi yaseMatsheni izokwehla ihlalela. Ngiyayithanda ke ingilosi yaseMatsheni ithi ifika nje umuntu ibisusa amabhadi namashwa. Ingilosi yaseMatsheni ayikhonzi nomuntu olambile. Amen bazalwane. Ibisusa nje amabhadi namashwa. Amen. Amen. So long wena uhamba kahle kuyo. Amen. Amen. Ngiyambonga ubhuti uSandile sashe ethi wafika lesikhwanyana esigaba. Ngempela mina ngaxakeke eswazini mangimfica isicathulo ngaphansi sinembobo engaka. Lona ke ivangeli ngabuka ngaze ngatshela uNombule ngathi madoda akithi oSandile beshumayela kahle kangaka kodwa isicathulo sinembobo. Ushumayela uJesu waseShayina. Ushumayela uJesu Hong Kong into yaseShayina. Phela mangabe ngempela ugula nje ugula unezifo uthathela uJesu waseShayina Hong Kong. Amen. Amen. Isasho ngempela. Ifonko. Phela bakhona uJesu abawofonko. Into okuthiwa uJesu into engenamsebenzi. Hlupheke nje ikhona, uhlupheke uthandaza. Thandaza. Akekho umuntu ukuthi mayithatha uJesu uzolokho ethi ngibekeni izandla ngibekeni izandla. Yabona masuthatha uJesu mfowethu uyofana nabo Davida. Uyosibulalela wena uGoliath. Wonke uGoliath omaphambi kwakho wena uyombulala. Amen. Amen. Izitha zakho ziyofa phambi kwakho njengoDaniel noAbednego noMeshaki. Abathi bebaphonsa emlilweni kwashabona. Abantu abamazi uNkulunkulu. Abamazi uNkulunkulu abamazi. Yabona manje nazi uNkulunkulu. Niyobona kahle. Niyobona kahle. Ayikho into ozothi uthi ayenzeke ingenzeke. Niyafunda. Manje ngakhona nje nina nisindiswe kodwa mhla ubhala iexam kokwehla ingilosi sihlale la. Yangizwa ukuthi ngithini.
ibhalithi uvala iphepha ulihambise uthi angazi ukuthi ngibhale kanjani ngibona umuntu engibhalela mina ufakazi obufakazisa ukuthi uJesu uyaphila nofakaza nini kanjani nithi ngimbone ngamehlo mina ngibona isandla sithi mina ukhona bazokhulekela ifactory yakhe ingasabhadalwa imali bengasayibhadala imali ifactory yakhe abasayinikeza imali angazi emaparlamente kunjani ngakhuleka mina ngayibona ingilosi mina yehlisa isandla sayo isayini ichekelayo lapho ngamtshela ekseni ngathi icheke lisayiniwe uyibonile ngibona isandla mina ingilosi isayina ntamba malafika Amen. ntamba malafika anifuna ukwenza uNkulunkulu lenifeyila la amen Amen. sifuna ufakazi obumnandi obuhle ema-university lana iphumeni ngama-virgin ema-university lana iphumeni ngamatshitshi ema-university lana iphumeni izintombi hayi ubuntombi busale ema-toilet ema-university hayi ubuntombi busale emabondeni ema-university beninqikisa abafana naseyihlahleni zasema-university beninqikisa abafana abazali benu bakhipha imali bathi niyofunda kanti niyofunda ukunqikiswa abafana eyihlahleni zasema-university funda Jeremiah 17 Ophuzayo bulawa manzi ophuzayo lawa manzi ophuzayo okulawa manzi agomina phakade qha agomika ophuzayo okulawa manzi agomina phakade qha. uzovula lapha kuJeremiah 17 sahluko 17 verse 5 uNkulunkulu lomusa baba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyacela umusa nothando lwakho mesiyelo ulusivule uNkulunkulu lomusa indlebe kamoya silizwe izwi lakho lisakhe uNkulunkulu othandekayo uJesu Kristu inkosi ngiyathandaza amen Amen. Ihloko sithi kuJeremiah chapter 17, ihloko sithi isono sakwaJuda. Verse 5. Usho kanje uJehova uthi, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama ibe ingalo yakhe, nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Verse 6. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane, angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane, ezweni likaSawoti elingahlalwa muntu. amen Amen. Amen. lithi izwi lenkosi uqalekisiwe othemba lakhe Umuntu. uqalekisiwe othemba lakhe lingumuntu yizwi ke lelo uNkulunkulu angithuma ngale emhlabeni wathi la uhamba khona wofunda lezwi ubatshela ukuthi njengoba bethembe abantu kangaka wathi baqalekisiwe kusho ukuthi bonke abantu emhlabeni baqalekisiwe ngoba abangakholwa abangayesontweni baye enyangeni bathembele enyangeni abakholwayo abasindisiwe bathembele kudokotela wangithuma uNkulunkulu wathi ngibatshele ukuthi uqalekisiwe othemba lakhe likumuntu ngoba abantu bayamthanda uNkulunkulu bayakholwa uNkulunkulu kodwa bamethembi Amen. bayamthanda bayakholwa ngempela bayamthanda ngempela kodwa mase kufika ithando zomlilo njengoDaniel noAbednego noMeshaka basathembi abathemba abantu ukuthi uNkulunkulu angabakhulula ezintweni ezobumnyama abathemba abantu ukuthi uNkulunkulu angasipholisa nalesifo esimphethe akathembi Amen. akathembi
akathembi hlazo elikhulu ukholwa sindisiwe kodwa sekubonakala uphethe envelope ebrown futhi manje bayangichaza banika envelope ezingaka ezibrown engazungena nasesikhwameni envelope ezobonwa yinobani uhambe esitradini ukuthi wena ekliniki bangisiza ngabodokotela baninike ngake ebrown amen Amen. ihlazo lamakholwa ukuthi uyoshaya iline nabantu abangamazi uNkulunkulu udokotela wenziwe uNkulunkulu wenzelwe abantu bakhe hayi abantwana bakhe emhlabeni kunabantu bakaNkulunkulu emhlabeni kunabantwana bakaNkulunkulu Amen. abantu bakaNkulunkulu abangakatholi ukukhanya bathembele kubantu uNkulunkulu wabenzela udokotela ukuthi babasize ngoba bazana noNkulunkulu baphilisa impilo yabo until baze bazane noNkulunkulu Amen. amakholwa nje mawubukela uJesu nje namhlanje azikahle ukuthi awusavunyelwe wena ukuthi uyoshaya iline ekliniki ngoba manje usiyohlangana nabangakholwa usiyohlangana nabangazani noNkulunkulu Amen. amen hlazo ukholwa umntwana kaNkulunkulu uyalapho lakukhishwa khona izisu uyoshaya iline nabakhipha izisu uqalekisiwe ingakho noma uthi uyathandaza nje akuthandazeki ngoba indaba iqalaphi iqale kusweni ngiyathandaza ngiyazila ukudla ngiyafunda iBhayibheli ngenza yonke into kodwa manje indaba kwenze njani indaba isesiqale kusweni Amen. ukuthi kunomuntu omthembile kunomuntu nje omthembile kunomuntu wakho nje wena omthembile omunye usumthembele umuntu wakho uhambe naye esikwameni uyikholwa kunamakholwa aphathi ifutho ivuka i-high blood enkonzo yini lokho kuvuka kufuthwe angifunda ukwazi negama lakho Amen. kumvuka kade evuka umoya ethi umoya engcwele ukhona la bathi umoya engcwele ukhona athi no asmathi awuthi sizwe nami ukuthi ngikhonani angithi umoya engcwele bekhona awuthi nami ngizwe ukuthi ngikhona angifuni ukusala olibona ikhona selivula isikhwama khona la selivula isikhwama khona la endlini Umoya engcwele ekhona. uNkulunkulu afi Ngibuyile. amen Amen. bahamba bagcwalisa amaphilisi ey'nkonzweni ey'khwameni baye ey'nkonzweni yeyi amakhono angcoleka bayikho into engcole njengekholwa baba hayi namke ngaye kwenye inkonzo enkulu hawu bayangena bayakhala bavuka umoya baqede behlite ebhiso ngale kunyuka abanye khulunywa ngelimo uvuka umoya kwaphela kuthandazwa isikhathi eside kuhlatshelwa isikhathi eside kaze ngathi labantu laba ukuthi mabeqeda ukukhala behlite ebhiso bayaphi abalandela ngangifuna ukuzwa ngokubona ngalandela batshona khona mangifika lapha baba kunesibuko esikhulu ebondeni beka akithi ubekhala sekusukile ngoba ubekhala wehlela la manje bheka futhi useyani kunesibuka esikhulu lapha bayaninga ngabafica behlelile kanti bantwana bakasathane kanti zihoko baqede benyuke sebebahle sebeyaphotshozela baqede benyuke kwehla abanye kade bekhala futhi kwehla abanye sekunuki lokhu uphothwe lo kukhona lokho ongesona isijingi lesi kukhona lokho ukuthi mawufaka ukuthi upowder sekunuka wona ngiyakutshela mina masabe ufakile isingisi esophuma lapho sebeshumayela ngiyakutshela ngithi manje vele sebeprofetha ukuthi babelungu abasakwazi nanokukhuluma isiZulu ngoba lento abayigqokile iyafaka ukuthi wena umlungu ngabe waphuma umlungu unesimo sikanyoko Jesus. amen
qale kusiwa themba lakhe umuntu qale kusiwe akukhathali ukuthi uthembeni akukhathali ukuthi uthemba amanzi mina ngimfuna uJesu ukuthi mangimthandaza aqala ayongena eglasini yamanzi qala Hey. angimfuni eze kimi esebanda ngisho amanzi angimfuni nje mina angimfuni uJesu ukuthi eza kimi aqale emafutheni Hey. eze kimi esayicobezela esamafutha angimfuni ngifuna lo mina ngibhekana naye ngqo Yeah. ngitshela ukuthi Jesu manje Jesus. nakho manje ngilambile Yeah. uthewa niyasuthi uyasiqhokisa Amen. Amen. Ah, Jesus. ngifuna lo yena Yeah. uthewa ngumavula kuvalile ngifuna lo qale kusiyothemba lakhe umuntu Amen. babathembileke ayikho into manje engasathenjiwe emhlabeni abanye babanika baze babanike nje ingodo abanye babanika baze babanike nje amatshe yonke into netswayi lesidlayo ngalithemba Hey kunjalo. qale kusiwe sokhuluma ngeqalekiso namhlanje asazi ukuthi mangabeke ungaseze uthemba uzothembani ngaphandle kokuthemba uJesu mama mhlambe kulenga nje kulenga iphandla lapha mhlambe uthemba abalele mhlambe uthemba abaphansi wathemba into lapha emhlabathini emgodini into eyehluleka nawe ukunyakaza mhla ingcatshwa yahluleka nje ukunyakaza yabona thina mhla ingcatshwa thina mina ngokangivuke ngibe ebhokisini ngithi ngiyahamba nesala bese ngiyalala futhi Amen. Amen. amen mhla kuhamba thina yobona Amen. qhubeka Ubusisiwe umuntu othemba uJehova nothemba lakhe linguJehova ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini ozelabisa izimpande zawo ngasemfuleni ongesabi lapho kufika ushisa uthi lapha ya uqale kusothemba lakhe lomuntu uyofana nomuthi onjani uthi ngokuba uyakuba njengobusisiwe umuntu othemba lakhe uqale kusiwe uyoba njengomuthi oyisigagadu amen umuthi oyisigagadu ongamilanga ngasemfuleni konke akwenzayo kuyoba ibhathi amen konke akwenzayo kuyoqalekiswa ngoba lo akahle sona Nkosi yami akafebanga kathakathanga kodwa nje ngoba unethemba lokho kuwufakazi bazalwane mina bayafika lapha ekhaya mina ngiyalwa uyangazi umuntu uvangeli lo hey abatekani sengifikile Nkosi yami ngicela uNkulunkulu ngisindise ngithethelelisa hawu ngijabule bawo ngithi hawu ngani yakwethu siyabonga umntwana kaNkulunkulu ukhonza kuphi ngikhonza kuphi hawu siyabonga dadewethu kodwa nginenkinga ngineyingxaki into zami mayisethi into zami ayilungi kahle athi into zami ayilungi ngeke ngibahahabuza into ongakazibo ngithi what uthini into zakho azilungi kahle inkolo bazalwane mawuyithatha ikulungisela into zakho wena hayi omunye umuntu wena uyabona njengoba sokhethisa abantu uJesu lana bonke abazomkhetha uJesu kuzokwehla ingilosi special izokugada iphume nawe uhambe nawe special yehliswa zimile nje lapha egate zilinde abazokhetha uJesu qathi ukhetha uJesu nje kubamba ngesandla ihamba nawe ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi mawusukhetha uJesu isitha sika Sathane Amen. manje unebhoda gadi egadile ngikathiwe njengoba ngilanje yikho ngidelela kangaka nje ngoba ngekho ngangithinta akekho nongangithinta mina ngikathiwe nobutho sezulwini akekho nongangithinta mina Amen. Amen. ake ungithinta ngomuthi ngeke ungithinta ngesibhamu ngeke ungithinta ngodokolosho wakho kehlelezo neyinzipho ngeke ungenzeni Amen. ayikho into emnandi mawukholwa nje utshela abantu ukuthi ayikho into engingangenza yona niyoshonini bakholwa niyoshonini izingane zenkosi ukuthi thina ngoJesu wethu ngosomandla ngomnini mandla wonke asithintwa Amen. niyoshonini Amen. ubusisi othemba lakhe luJehova ufana nesihlahla esimile eduze komfula sinamise impande zasemfuleni siyadla lesihlahla siyadla siyacobezela umuntu okholwayo akadingi no phafu lokuphafwa ngayo
akadingi lento zeniphafa ngaso bizana amakhambi Makeup. oh makeup umuntu okhona akadingi no makeup yamuso kuthiwa nje isihlahla siyacobezela kuthiwa usika nehlobo kuthiwa nje sihlala sicobezela ukusika nehlobo akadingi no makeup akadingi no cream ascream nje usibona ascream kona nje udoni wakho omhle vala usika umkhulu ukutheleza umnikazi walevangeli wayethi ukrimelana nathi ufuna amadoda abantu la enkonzweni ukrimelana nathi ufuna amadoda ufaka ophafu ufuna amadoda abantu ngoba ngempela ungaphafu yenkonzweni uphafela ukuboba ngoba ifele iphafa ngoba ziyofuna amadoda Amen. asidlula sakunemfa awufunde lapha kuMateyu Mateyu 18:18 18:18 18:18 Ngiqinisile ngithi kini konke enikubopha emhlabeni kuba kuboshiwe ezulwini nakho konke enikukhululayo emhlabeni kuba kukhululiwe ezulwini. Amen. namhlanje siyabopha lithi izwi lenkosi masikholo uye konke okuboshwela esikubophile konke okubophile baba konke okubophile mama la emhlabeni nasezulwini kuboshiwe Amen. namhlanje simfaka amaketanga Sathane Amen. namhlanje izifo siyifaka amaketanga Amen. lithi konke okukhululela emhlabeni wena lithi kobe kukhululiwe nasezulwini Amen. akukhulule abantu bakhulele nomakhelwane bakho uthi ngiyakhulula ngegama lenkosi uJesu Amen. abafindani bophile ngiyawakhulula Amen. khululiwe nasezulwini siphiwa amandla abazalwane uthi ngokukholwa kwenu okuncane uthi niyosusa intaba iphonseko lwakhe Yeah. zisuka nini lezo intaba uhlulo kuyikhulula wena uyobakhulula kanjani abantu uhlulo kuyikhulula wena uyobakhulula kanjani abantu kodwa nangu uNkulunkulu uyasho uthi uma ukukhululile nawe uyokhulula akathi mina uNkulunkulu ngizokhulula uNkulunkulu uthathe bonke uNkulunkulu bakhe wakunika umuntu yabo nje mina nguNkulunkulu nje self konke ngikushilo mina kuyenzeka kuyenzeka Amen. ngoba unike mina amandla uNkulunkulu ngomunye umuntu akafani namakhosi asemhlabeni uyihlalele ezulwini wathi dlanini okuhle kwezwe wathi dlanini okuhle kwezwe akho nelodi ikhole lidle okuhle kwezwe angena kwamashonisa amakhola ashaya ilayini koloni eyoboleka izimali amakhola akhokho kweshumi ngemali yaseloni akhokho kweshumi ngemali yamashonisa amen Amen. amen hoy uma kuyoholwa nje ufica imthambo seyigcwele intamo imthambo uyabalisa phakathi enhlizweni umfunda entanyeni umbona entanyeni ikholwa sithi noma selifakaza kunomthambo omile nje la uzala ngasendlebeni atshengisa ukuthi owosizo okuhlupheka ubohliwe mina ngudokotela wasezulwini mina ngathi wonke akukho engakwazi mina Amen. Stress. uno stress umile la umile uno stress uthe la ngasendlebeni ukuthi mntana waphilinkile ngithelelisa ngiyamuzwa uJesu ngapha ustress udayibo awungihlihle kancane la awuhlihle Amen. uthathela uJesu ukhipha no stress Amen. Amen. amen Amen. namhlanje bazalwane sizobakhulula ngegama lenkosi ababoshiwe sizobakhulula mase banikhululeka manje nivuma ngenhliziyo yenu niyokhululeka ngisho emazulwini uNkulunkulu ubheke thina ukuthi senzani emhlabeni ubheke thina bazalwane isikhathi sakhe manje mina ngithi isikhathi sakhe bazalwane mangibona mama ivangeli selibekwa ngalendlela abantu abaningi baba bathi thina siphumile emasontweni ethu sihlele ekhaya manje asazi thina ukuthi senze njani abantu baphesheya eUK
bathi bahlele emakhaya basakwazi ukukhonza ngoba loba kade efikile vele UK uthi ngihlele ekhaya ngoba manje mangithi ngiye emalapha ngiyafakaza ngikhipha into engizizwe ngo-Enigma ngikhipha into engizwe ngawo mama Matekwane ngithe ngithi ngiyafakaza ngithi ngiyakhuluma wathi umfundisi leyo nto ishiye emva kwegate ungangeni nayo la maya khuluma ngokuthi abesifazane abagqoke bangaveza amathanga enkonzweni mayikhuluma ngokuthi abesifazane abamboza amabele bangaveza amabele enkonzweni mayikhuluma ngokuthi abesifazane bangabi nenzipho ezinde engathi onogolontethe enkonzweni athi ngizogobrother Inikwa kwathi hamba kuye ke omshiya ubrother Inikwa umshiya egate nale nkulumo yakhe ungangeni nayo la wathi uyakhuluma ukuthi kuthiwa umuntu uyaphila ngaphandle kwephilisi wathi lo mama Matekwane umshiyeli futhi ke bazalwane yimi nje no brother Inikwa angazi ngoba ke asijwayele nokujwayela akathiwa nje ubrother Inikwa no mama Matekwane mama Matekwane no brother Inikwa angazi Amen. uyamizwa wathiwa wayishiya le ngaphandle kwegate ungangeni nayo la amen kodwa lo muntu ufuna ukukholwa lo muntu ufuna ukusindiswa bava abanye baba abanye ngikhuluma nje namanje ninogcobo olukhulu kabi lasezulwini engabe nofike enthini asasi abanye bathunywa uNkulunkulu banogcobo likaNkulunkulu bahamba nabafundisi abamboni nokuthi lo muntu lona uphathisweni bamsize ababoni hamba nasho soloko ugcwele nje enkonzweni uyowenza nini umsebenzi kaNkulunkulu lo muntu amthume wona emhlabeni ngoba uze enkonzweni nje ufuna wena ukuthi umbone ukuthi yini uNkulunkulu into amphathise yona naba bazoze bafe ngiyaqala nokumbona kodwa sengiyazi ukuthi uphethe sengiyazi kodwa uyozafe uyozayela emangcwabeni ayela amen Amen. ngiyawuthanda ufakazi babafakazayo omama Alice besho bethi uNkulunkulu kubiza ngenhlupheko nathi silanje wasibiza ngenhlupheko sithi siyenza ngenzeki sithi siyenza singenzeki sithi siyalapha kungaphileki sithi kanti siyabizwa Amen. akakubizi kahle uNkulunkulu bona izinto zakho zinjenje ubiziwe engabe lolubizo lwakho uyolwenza nini uphansi kwabafundisi bakho abangafuni ukuthi omunye umuntu abizwe hayi uSathane wafika ensimini yaseYedeni wafaka isono ozosifaka ngisho enkonzweni abafundisi abafuni nje ukubona yikho mina uNkulunkulu wathi mina akekho umuntu oyongiphatha washo njalo ngoba ngempela mhlawumbe kube ngiphethe ubaba umfundisi ngaba kajabuli ngiqephuza kanje mhlawumbe ngaba kajabuli amen Amen. manje ngikhuluma nje ngikhululekile yonke into uNkulunkulu sibonga futhi la ematsheni baba awubhali iphepha ukuthi ngizothini usukuma nje ume ayikhulumela uNkulunkulu lokho athanda ukukhuluma Amen. ngoba mhla wabhala ephepheni zobhala into zakho kuzothi nokho noxabene naye la usilikitse la uthi ngizomthola la kukhona njena kodwa kuyiwa kuphi ngoba ngabe nilungisa la kuyiwa ngale akulungiswa ngale lungisani la Amen. vuma isono komunye mayekhona konini umzalwane vuma isono amen Amen. bahlushwa nje nayo into ujealous nje bazalwane ukuthi nje nayo ingane iphathisiwe hey baba ujealous mina lezi ingane lezi engihamba nazo ngitshele zonke ngihambe nengane engaphathiswanga mama baphathiswanga ngihamba uyozila ukudlola into yakho hambi namavaka mina hambi namagwala mina ngifuna mina umuntu engizohamba naye aphathise isambo yabona ngade phathi isambo kahlale bovela engasathani ikhanda uyasho nje ubuya kude uafika nezinto zakuthathe into zakho zokuthwala ubuya nemfene zakamhlabe wayithwele lo thina singasidlali phela hey abantu ngiyabonga ntombazane yakho omunye enkonzweni sasiye elisuthu masifika lelisuthu fakaza Ndlovu
ukuthi uJesu uphilisa i-AIDS akafuni ngasukuma mina nimbona nje ubele AIDS animbona nje uphila i-AIDS lo basindiswa abantu bakholwa abantu yena wawa wathi mina ngimdalule phakathi kwabantu uJesu ekuphilisile ungathi udalule phakathi kwabantu kanti uJesu uphiliseleni uphiliseleni kanti akhuluma kanjani akhuluma kanjani u-AIDS ma uphila u-AIDS ngithi kuma wena uphila i-AIDS amen AIDS umkhuhlane. wathi mina wahamba amen Amen. amen abafuni ukudalulwa abafuni ukusho ukuthi uNkulunkulu ungiphilisele kukhethiwa izifo lesi siyihlazo kodwa ube naso uJesu wasiphilisa wadlula ehlazweni uJesu wasiphilisa thola ukuthi ebandleni uNkulunkulu baba mayigcwalisa abantu ebandleni ebapha imisebenzi kuphakama wena edebhisini eziye ezulwini yabo uNkulunkulu futhi wenza ngamabomu baba njoba nje uzophatha ibandla uxoxele mina uzopha labantu iziphiwe inkulu kunesakho nangenhlanhla nje kwangipha zonke aphe kodwa kangiphanga zonke nangu thandazela abantu kusuku bonke kusukuma isishosha thandazela impumputhe kusuka isishosha nangu ya abayichaza indaba wathola indoda ifake ipipe la ichama ngepipe ifake isigubhu silenga la ucele 6 years efake isigubhu afika wathi khumula cele Umdonsa. khumula umdonsa nakubhanana akhiphe isigubhu wawubamba ubhanana wakhiphe isigubhu kuyasetshenzwa baba awudlalwa Amen. aqhamuka indoda isigijima lapha khona ingane ezacile lapha encancane lokusacile okunganyana mangena wangikhumula ibhluwa wangibamba ubhanana kukhipha isigubhu manje ngibuye esibhedlela bathi kanjani lesigubhu ngisikhiphe ngoba umuntu ophumela esigubhu yafa kodwa le ngane ingikhiphile Amen. angaze ngikhiphe banana mina kodwa lokho khuphulela Khula. khuphulela mina yonke njalo manje abafundisi benu mongakende kuzwakala ukuthi ukhipha ubanana ha uzozwa ukhononjo awasebona ngathi la inkonzo yakhe usonza nje lenze into mina ngasenzanga mina uNkulunkulu wangitshela wathi yabona mawuthandaza ufuna isibusiso wothandazela nezingane zomakhelwane zonke isibusiso soqala kwakho wathi ebandleni ngizobapha iphiwo ngeyiphiwo wena ongenazo lokho akokupha ukuthi wena uyapromoted uyaphezulu ujabule yabo njobesho unikelela every day usamfundisi phela usayithathile ibandla lo usayithathile ngempela every day baba kufika imali evela ko-UK o-4,000 akabazi labantu la kodwa babasenje ngentshumayelo sinesidingo sokuthi udla imali zabantu umfundisi engabe uyashumayela abantu uNkulunkulu abathinta amagumba kukhona basekhona o-Eliya ngangizwa ukuthi ngithini uNkulunkulu athinta amagwababa akhe bazobondla Amen. bamondla nangu mina i-airtime ngicela kuya ngisayithenga ngithi faka i-airtime efonini yami afake 150 afake 200 ngoba kunama-airtime nje into nje kuyafakwa kuyafakwa MTN. manje ke mina sengizohala lento engabe ngiyacela kuye amen Amen. angikwazi ukwenza kanjani ngijabulela ukuthi lo mntwana lona akangikhathazi ukuthi mama ngilambile inkosi uJesu iyamondla Amen. amen iyamondla uNkulunkulu mawukholwa kuye baba ukholwa kuye uzokuvusela bazokondla amagwababa Amen. thina sinomagwababa le Europe le ko UK singawazi
Amen. Namanje masiphuma nje sithi sidumisa imoto siza la. Nansi imoto inkuzi bala ngemhlophe iyaqhamuka imoto. Izodeliver. Amaphasela. Amaphasela vele asibazi labantu vele e-UK baba. Asibazi. Bathi gqoka gogo. Ukunjani angikhonzanga ukugqoka kahle. Ngoba ngasuke ngasuke enkonzweni ukuthi usuke. Hayi. Amen. Amen. Sathi siphuma nje kwathwana. Awungena uthanda endlini masiqaqa hayi. Okwakhe naye lo mntanami nasekondliwa nabantu abami. Amen. Amen. So kwalethi imali kwathenga umbhedo okutetisa ngoba sitetisele ekhaya ingubo zabantwana nje laphana ziningi njena kodwa makutetiswa nje simbe sobontwana usengilethele ne tape yokuthi mangabe umntwana etetwa ngimqala ikhanda ngibhale phansi ngimqala ubude How many centimeters? ngimqala ubude ngimbeke esikalini ukuthi weya ngaki bhale phansi mina lo msalofu uyangizwa Amen. bhale phansi imbhedo usunamashida khona nokuthi mangabe eteta ngifake lokho kuyiplastiki sakufikile kuvela eEurope Amen. nama-gloves nesikele sokusika wangibona ngisika ngerazor wathi goga kusikwa ngerazor kusikwa ngesikele nengubo emhlophe senginayo-ke sengisolele ngalezi imandlela ey'bovu mina ngifuna uba yini esingakudala hhayi lawo manje abhebe iy'nemfu angibhebe isinemfu mina amen Amen. amen bazala Amen. emhlophe manje okuzothi uma ngimile nje kuleya mbhede loya wasilethela isiqumama esakhi ifentsho ngamazibona emhlabeni Hayi quality le. into nje baba into nje Itshe. into ebenyezela ithi wenzela Cyril wenzela iParliament lo yabo bamletha la kimi wafika lapho wafika nezitulo wafika nento okuthiwa makuthiwa angithandaze angiyazi ukuthiwa ngithandaze ngiguqe kanjani cha ke hayi angikaguqe ngoba hayi angazi ke kwathiwa kuqala ithi fosho kuthiwa ngithi ingalo ithi kuthiwa ngithi hayi ngibona ukuthi hayi umoya ngcwele uzokujeba mase ngithi ingalo kanti mina mangithandaza phela ngilandise into ezilwini amen Amen. waqede lapho wathi hayi ngizonakhela umbhede so noma ngitetisa ngime kanje ya khale uyingane ngikhipha udenda phakathi ngikhipha udenda qede lapho sika inkaba kukale bese ngifaka esikalini no government othi uthi uyafika uzongibopha ngimbonise nalibhuku ngithi uyabona ukuthi ngiyabakala uyabona ukuthi baphila kanjani amen Amen. Imagine a home affairs.